Owengamele ezemfundo eGauteng uthi babalelwe emakhulwini ayizikhombisa abafundi abangakazitholi izikhala zokufunda esifundazweni. There are some learners that are still at home, not at school. This morning, as we join other provinces in resuming this year's academic year, there are some parents that are supposed to be at work, that are at home, taking care of the children that we could not conclude to place, or children that still need to get to school. ULisufi uthi lokhu akudalwa ukuthi izinhlelo zabo ayisebenzi futhi abanayo nhlobo inkinga yezikole esifundazweni. It is not lack of planning or lack of schools that we could not place the 700 kids. We have a phenomenon that we call choice, and we also have something that is beyond our control, where hundreds and hundreds of learners prefer to come to Gauteng to learn. Okunye okuvamisa ukuphazamisa ukusebenza komnyango wezemfundo ngalesikhathi ngokuthi abazali kunezikole ezithile abasuke beyifunela abantwana babo hayi lezi ezisuke eziqokwe umnyango. There are certain schools that parents prefer, and therefore we clock the system with those particular schools. Undunankulu wesifundazwe eGauteng uDavid Makhura ukhale kakhulu ngaloluhlelo lokuthi abafundi bashintshane uma beza esikoleni bengezi kanye ngenxa yemigomo yeCovid-19 wathi lolu hlelo alisebenzi futhi selidale inkinga eziningi. The rotational attendance of learners is really not working. When some learners are at school and others are on this day or on the following days, and then others are at home, and then they will come on other days. This is a major disruption, and it does have a huge impact on the long-term development of our children. Ulisufu unxuse abazali babafundi ukuthi bayeke ukucabanga ukuthi lezikole zizimele zingcono kunalezi ezingaphansi kahulumeni ngoba othisha baqeqeshwa ezikhungweni zemfundo ephakeme ezizodwa bonke bayafana. Uma ngabe unembuzo ethinta isikhala sengane esikoleni shayela umnyango wezemfundo eGauteng ku-0800 000 789. Siphinde inombolo 0800 000 789. NguCalvin Dludla, weindaba ze-SABC ngibika ngiseGoli.